Man, kaya la boy. Ukraine. Ukraine. Ang sakwazi. Angkhona bese ngibona bethu angibona. Yangibona ukuthi umalume kanjani boy. Wait, I showcase pura. Mana phela boy. Yabo. Uyazi nawe ukuthi ngifike ezimnandi. Ekuse boy, yazi thini? Nenkinga nje yabo. Izwiki. Nginenkinga kanje boy. Yabo. Kunento kanje boy. Mina uyakhumbula ukuthi last year bengiyi first year. Hey. Musu uqamba mama. Next year usha unyaka we6 wena. Hawu, yeah, sengikhohliwe boy ukuthi uyagcwala ngale shandisi. Ekuse man phela lapho yakuthi unento serious edinga sikhuluma yabo. Angi-applyelanga phela last year kwase kuvaliwe ngikhani ngithola mina ukuthi hey, lo. Inda. Kuba ngani utshela ukuthi apply le race last year wena? Mfethu mana phela mfethu angitshela wena yabona lapho ngangisafela uyifoni. Ubona ke boy. Ukulokisa nje. Ungachaza. Okay. Asingalokhu ke siya lepho. Yabo njengamanje. Unyaka nje. Into engihlele njengamanje boy yazi thini ngiyafika ngapha ka housing bangixoxa. Bathi mina ngizithola indlu ngiyadelela. Yabo into enjalo manje boy. So wena ngizodinga ukuthi nje intwana yabo ungicikisi kwalosuku because ngithe ngiyangena lapha i-security ezathi. Yazi thini? Litho lihlala kule BNB. Elingabona nembhedo uthi ukade songilindele. Yeah, mina ngizolala kulo, ndele kulo ngi. Ino rooms phela yabo. Kuno room. Into ngeke ngithi first year. Yeah. Yaso menzani? Yena uzolala lapha phansi, mina ngilala lapha kusukela namhlanje. Ngithola boy. Ngiyabona ngathi akuzulunga kanjalo. Manje phela boy, nginiphela lento siyaxoxa. Yini ngenza kulunga? Awukwazi ukulalisa urooms aphansi wena phela ufuna ukusikwatha lana uqala ngiqhatha nebhizi. Baba ngizolala usuku olulodwa kusasa ngiyavunga. Urooms uzolala. Uzolala phansi usuku olulodwa phela intwana lena mfethu akumele sizobe simosha isikhathi. Uye umqondo wakho. Alright sivumelane ngani? Ni plan. So boy, uyazi ngemngahle. Hey lentwana ayi wena. Yabo bethu. Wakipa. Ngikudelela uplan bethu yabo. Hawu boy. Yeah, but ngiyacabanga ukuthi ile ngizolala ngathi Ungancenga la bro. bethu umuntu isikwatha bethu yabo. Uzolo. Ya. Ay wena chana manje.